Ngasendelwa enye inhlalisuthi inkonzo. Le nkonzo sengiyilalela isibili, mangithi ngiyaqhubeka nayo akuvumi. Ngivele ngibanjwe yilento ayixoxa ekuqaleni obese ngingavumi ngiqhubeke nayo. Ithi le nhlalisuthi ekhuluma la kule nkonzo ngesikhathi senkosi inyanga yezulu yabiza uNdlangisa. Uthi athi weNdlangisa woza la, uthi asondele. Ebese imbuza inkosi ithi, "Uyibonile le ndoda esuka la kumina manje?" Athi uNdlangisa, "Baba, ngiyibonile." Uthi besithi inkosi inyanga yezulu, "Leya ndoda Dlangisa inosizi, usizi lwayo seliyangidabukisa kwayimina." Uthi leya ndoda ayibatholi abantwana. Yake yafika kumina nje ubade ifikile nje, yake yafika kumina phambilini izocela abantwana. Uthi yathi mayisho njalo ngase ngiyibuza ngathi, "Awukazi ufike enkosini yasekuphakameni esho inkosi ilanga?" Uthi yathi inkosi, "Ngafika." Uthi yathini inkosi mawuthi awubatholi abantwana? Uthi athi lo muntu yathi inkosi yangibusisa, athi inkosi kubusisa. Uthi yabuya-ke kumina yazosho ukuthi ayibatholi abantwana. Uthi nami ngase ngiyibusisa. Uthi yasiyahamba le ndoda. Uthi kwadlula nje isikhathi yaphinde yabuya futhi le ndoda kumina. Yaphinde yazosho athi, "Baba, namanje abantwana ngakabatholi." Uthi ngase ngithi mina mhla uganwa umakhotshana wakho wenze njani? Uthi naye wafika nje ekhaya wahlala nje impela isikhathi eside. Abazali bazi bamcela ukuthi abuyele kubo. Uthi yasithi inkosi, "Hamba kuye kubazali bakhe ufike umcele ezekhaya. Mawuhamba emasimini yosebenza, uhambe naye akulekelele. Mawusebenza egcekeni akulekelele." Hayi, ihambe le ndoda iyomcela. Kudlule nje isikhathi, isho njalo inkosi, sikudlula isikhathi eside. Uthi seyiphinde yabuya futhi le ndoda. Uthi mayibuya iyasho ukuthi futhi abantwana ayibatholi. Uthi bese sengithi mina kuyona, "Wenze njani kuloko engangikushilo?" Ithi, "Hayi inkosi, ngahamba ngomcela umakhotshana kubazali bakhe banginikeza. Uthi wahlala ekhaya nje isikhathi impela wangilekelela kwaze kwabe kufika isikhathi la abazali bemcela khona wasebuyela ekhaya kubo." Uthi athi inkosi, "Uphi manje?" Ithi uyathi lensizwa, "Hayi inkosi, usagana." Uthi, "Abantwana la agana khona uyabathola?" Wathi inkosi, "Uyabathola abantwana usenabo." Ithi-ke inkosi inyanga yezulu kuNdlangisa, uthi lo muntu uNdlangisa ngibese ngimbusisa. Uthi kodwa kumbusiseni kwami bese ngimxosha. Lo muntu lo ngeke abathola abantwana. Labantwana abatholwe umakhotshana wakhe emzini la egane khona, abantwana bekufuna abazalele le ndoda le. Uthi le ndoda-ke ngiyayidabukela ngoba iyozihamba emhlabeni abantwana ingenabo. Uthi ukhona umuntu okangangena ezulwini engavinjwa izono, angabi nazo izono ezomvimba ukuthi angene ezulwini, kodwa avinjwe usizi lakhe. Uthi le ndoda le kuyothi mafika isikhathi sokuthi ihambe emhlabeni, uthi kuyothi mase kufuna iye kulomuzi okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga uShemba akhuluma ngawo. Uthi angeke ziwubone lo muzi. Uthi kuyoqhamuka abahlangabezi bezohlangabeza le ndoda ngoba kona kuyifanele ukungena ezulwini. Uthi kodwa abahlangabezi bayo bathi mabeqhamuka, ithi mayisibabona ukuthi bazoyihlangabeza, uthi yothi sekufuna ihambe nabo iyongena kulomuzi okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga bese ikhumbula ukuthi kambe imumva ekhaya ishiyanga muntu. Uthi bese iphenduka ibheke ekhaya. Uthi yothi mayiphenduka ibheke ekhaya, uma isibuya sithi iyaphenduka ibheka abahlangabezi bayobe bengasekho. Uthi leyo nto iyovimba le ndoda ukuthi ingangena ezulwini, iyovinjwa usizi layo, ngeke izivinjwe izono zayo. Uthi khona abantu abangeke bazi bangene ezulwini, hayi ukuthi bovinjwa izono zabo, bovinjwa usizi lwabo, banaka usizi lwabo okunendaba kaNkulunkulu.
uthi le ndoda iyagida makumele esidlweni yayo esidlweni izinto ezenziwa lapha ekhaya iyazenza. Uthi inkinga yayiyodwa usizi lwayo. Kuthi kumele ingene ezulwini bese inaka usizi layo. Ingezwe ukuthi ish. Yabona ke mfethu ke ibhlungu ke lento le ngiqeda kizwa. Manje inkonzo mangibe ngiqhubeke nakho vele ngingavumi. Okwesibili le nkonzo ngiyilalela wangisendela lo mbhemu. Ngayilalela ngafike ngabhajwa la ingeza umoya wami ulimala uphela. Ngiphinde ngathi ngiyayilalela futhi umoya wami waphinde inhliziyo yami yabhajwa la kwangadluleka. Ngiyasho ngithi mina lento ebengihlala ngizwela uMoses ukuthi wayenza yonke into uNkulunkulu ayimthume yona. Kodwa nje ngephutha elilodwa uthi uMoses akafika ngezweni lesethembiso. La ayiholela abantwana baNkulunkulu khona. Ayibafethu ikukhuni indaba yenkolo hayi. Ibukhuni. Uyazi uze uthi ayi engathi le pace yokukholwa engihamba ngayo engazi uthi ikahle noma kwenzeka ufa ungasangene ezulwini uyokwazi ukuthi hayi kona nami phela bengingasonti kangako uyabo uyowabona kwayiwena amaphutha kuwena. Ngithi awucabange nje mfethu loya muntu ezonweni asikho siyomvimba ukuthi angene ezulwini kodwa uyovinjwa usizi. Sehambe wayilandela yonke imiyalo. Nginencane nje incane ngiyasho ngithi kunzima. Uyacabanga abantu leyo ndoda bebephila nayo bengasonti mhlambe futhi beyihleka nangokukholwa ngoba uma usonta khona umuntu wakuhleka nje abona ukuthi uyagula nje obusonta. Mhlambe lo muntu ongeke azangene ezulwini ngenxa yokuthi vele bengakholwa futhi nendaba kaNkulunkulu beyithatha kancane. Ngikhuluma nabantu abakhulwayo la ngikhuluma nomuntu ongangena endlini yesonto. Ebese lo muntu engangena ezulwini ahamba angangena ezulwini ngokuthi vele ubengakholwa indaba kaNkulunkulu bengayithathi serious. Ebese iqhamuka le ndoda mase kumele ingene ezulwini bese ingangeni ngenxa yokuthi inosiza hayi ngenxa yezono zayo. Ebese endapha ihleli nomuntu kade engayi inhlobo esontweni. Kuyeke nje ukuthi ubuzikhandla ubhlungu ukuthi ubuyikhandla kodwa ugcina ungangenanga ezulwini. Usazophinda uhlangane nabantu abebengasonto inhlobo. Makuthi umuntu ungangenile ezulwini uhlala emvuleni noma ashiswe ilanga. Nawo le ndoda shuthi namanje ishiswe ilanga manje bese yahamba ishiswe ilanga ayinethwa zimvula. Kanye nabantu abangakazi bazi bamkhonza uNkulunkulu. Mhlambe bayabuza ukuthi awusibani bani ngoba wona bewuhamba kahle nje impela ekukholweni nathi impela sikaze sibone wenza into ebheke eceleni. Umxoxela uthini nje umuntu ukuthi hayi mina into engivimbile bathe ingelosi sezongihlangabeza ngakhumbula ukuthi ekhaya ngishiye ngingenangane. Ngase ngiphenduka ngibheke ekhaya ukuthi hawu umuzi wamasalade ngwani. Ngithi manje ngiyaphenduka abahlangabezi noma ingelosi ayisekho. Isona sizathu esenza ukuthi ngingangene ezulwini. Hayi bafana indaba kaNkulunkulu inzima. Hayi inzima bafowethu hayi. Inzima engazi ukuthi umuntu uzoyibamba kule pace yokukholwa sakungena eshaweni yabo ungena engathi awungeni. Omunye umlenze ngathi ungaphakathi omunye ngathi ungaphandle. Hayi bafowethu kunzima yi. Yazi into mfowethu ilo ngayizwa ilothi inkente usuku nosuku. Mhlambe kwenza ukuthi anginangane nami vele. Kodwa mina mangathi wangangena ezulwini into yokuqala engafika ekhanda ukuthi izono zami yabo. Bengisonta ngiyesontweni makuthanda mina. Makuthi angisonte kabili ngonyaka ngisonta kabili, mathi angisonte kathathu ngisonta kathathu. Kodwa nje mfethu umuntu okade wenza konke. Ngiyasho ngithi hayi kuthafu inkolo inzima. Andikenzeka umuntu abe nenhlanhla mawuyabona nje mawufunda eBhayibhelini indaba kaJesu esesiphambanweni nalezi yazona ezimbili. Ukhona vele sasaziwe sasesiphambanweni ngenxa nje yezono zazi kwakwazi ukuthi hayi vele nje isigebengu lesi sifanele kuba lapho umuntu ongafanele uJesu kuphela. Kodwa uJesu wasithembisa ukuthi uzongena naso eparadise. Uyabona? Awucabange umuntu kade ekholwa ehamba noJesu
esele ngaphandle sekungene sona ngo last minute. Ucabanga le ndoda seyisala ngaphandle ngenxa yosizi lwayo, hayi izona. Bese kungena umuntu obe nenhlanhla ukungena ezulwini.